Thokozani-ke ngane zakwethu, mkhulu wasemakhosini ngane zakwethu uyangibingelela usukwini lwanamhlanje. Ya indaba enhle exoxa ngofakazi negame ngifungele. Unkunzi bayikakile abathakathi. Uhleka nabo nkosi yami noma azi ukuthi bamcijile imikhondo yimi lowo. Ya mina nje impela ageji ngane zakwethu. Cha, please don't forget ukuthi usubscribe nawe kule YouTube channel kamkhulu wasemakhosini. Wena ongakaze ufike kuleli khaya, ilona khaya leli likadokotela. Ngithi nje namhlanje ngo-6 ntambama noma before that uma ngithola isikhathi, okwakho ukuthi ulungise nje i-airtime yakho. Ulungise nje i-airtime yakho, sikuze ukuthi uzothini, ngoba siyahlola, ngiyahlola, ngiyabhula, ngathi siyahlola, ngathi sibaningi. Ngiyahlola, ngiyabhula ngane zakwethu. Please don't forget ukuthi usubscribe nje lapho kule YouTube channel kamkhulu wasemakhosini. Ama-products akhona awakangeni namanje i-chemist. Uqondise nje lokho, uqonde nje la kumina straight. Ufone wena owafunayo, izimbiza ezamadoda ezabantu besilisa, ikho konke njengomelaphi-ke nje nkosi yami. Njengesakuni kwabafuna-ke nkosi yami, kunesinye isimemezelo ngithanda ukusenza ukuthi laba abafuna ukugezwa nakuphela iphasika noma ukuphela kwale nyanga, cha, uNkulunkulu sazomemezela kwabadinga ukugezwa. Ikakhulukazi sifuna ukuthi-ke sigeze, sisize abantu abasehluphekeni ngokwesimo semimoya. Nisho nje impela kuzobe kunesigaba esithize nemali ethize ezizobe yibekile ukuthi ungayiphatha. Yikho ningi kakhulu phela, ngenzela ukuthi niphelele. Nazi umkhulu wasemakhosini ngosuku oluthize usuke yise abantu emanzini, nangosuku oluthize futhi usuke nkosi yami naye eya kokwenza okuthize. Kuney'nsuku-ke la ekhaya suke sihambisa ngazo nkosi yami abantu emanzini ukuyobathandazela, ukuyobakhulekisa kulabo abakhulekiswayo. Okwakho nje ukuthi ulethe imali kapetrol, okwakho ukuthi ulungise imali kapetrol. Uma nibaningi nisuka kude, kulungile nje ukuthi ni-organize i-transport yenu, kodwa nazi i-transport izoniletha la, bese futhi sisuka la siye olwandle. Uma kuyiwe olwandle, uma kuyiwe empophomeni, kuyiwe empophomeni, uma kuyiwe esizibeni, kuyiwe esizibeni. Ofuna ulwazi olujulile athinte mina njengomkhulu wasemakhosini. Ofuna okuningi okujulile ku-privately, nabahlola privately sengishilo kuyimali. Angikuhlonisi nje futhi lokho ku-500 uma sizohlola live video call, noma uzofona kuba kuwukuthi unamalini, unadatha, uma unedatha sibone ukuthi sihlola kanjani. Kuyimali nje yama500 wonke. Ofika esigodlweni kuyimali futhi nakho uzobona ukuthi ufika nini. Uhluphekile, cela abahluphekile nkosi yami, abazazi ukuthi badinga usizo olukhulu olujulile ngokuhlukahlukana kwalo, kodwa namhlanje nazi ukuthi nje siyahlola, siyabhula. Kuwena wakade kwasa nkosi yami uhamba, abantu bengafuni ukuphakamisa ngendlela okuyiyona. Ngikhuluma ngokuphakamisa nje kahle, umuntu usukuphakamisa sikuncingise ey'thunyweni kulaba abaseduze nabakude. Nohlela iy'khathi nibonane, nifike la emakhosini, kwabasuka kude, kwabaseGoli. Ngicela mabahlanganise nje nabahlanganise emateksi abo, bahlangane. Othanda ukufika noma ungafika ufika nomndeni wakho, kuzokwenziwa inkonzo yamanzi. Nazi ukuthi nihlela nje leyo khathi leyo kuyi-weekend, sazi ukuthi sihamba nje 3 days wonke sikhuphukela indawo yamanzi. Indawo nxa isiphelile yokuhlala la ekhaya, ngoba umuzi mkhulu, le khaya likababa kunezindlu eziningi.
Uma isiphelile indawo abantu ababhukhe nonamandla nje okubhukha eduzane angabhukha kulungile, inkinga ayikho. Zikhona iy'ndawo impela for iy'nsuku ey'ntathu nje kube kulungile ngoba isazohlelela le nkonzo yamanzi yala esigodlweni. Akuphumi-ke kumina, kuphuma emakhehleni nasezalukazini. Okuningi nasey'thunyweni lezi ezingiphetheyo, akusho ukuthi kuyinto eyodwa kodwa lokhu kukhuluma. Ake sibambe-ke la iy'ngane zakwethu, abamaphupho sibuye sibabone, sisazolahla nje, sisazodedela nje zonke izinto ngendlela okuyiyona. Ngishilo ngathi lo nyaka omunye unyaka wokuphila, unyaka ukuya phambili. Yeah, unyaka impela nje ukubuye khona. Abanye sobonana nabo ephasikeni, Nkosi yami, sobonana ephasikeni uma kuphumelelekile. Ischedule sami mase ngivuma nje. Kuyabhukhwa-ke Nkosi yami, ufuna ukubona umkhulu wasemakhosini, kuyabhukhwa, ufike nje, ufike uzendlale usizi lwakho. Hhayi, eyokubhula uyoyifica usuyizwa khona la esigodlweni ukuthi imalini. Wena ufuna ukubhula kuphela, wena ufuna ukulashwa nakhona uyozwa ukuthi kuthiwani ngakho. Kodwa namhlanje live namhlanje Tuesday ntambama between 6 kuya le, kodwa ngizoqala ephejini lika-Facebook bese ngibuya ngiyisa la kumina abantu baka-YouTube channel kamkhulu wasemakhosini. Ningakhohlwa ukusubscribe nje ngane zakwethu, luningi ulwazi esisazothekelela nani abafuna ukucebiswa ey'ntweni ey'thize. Amajazi lawa, abantu bamajazi, Nkosi yami, ngeke ngazonke ama-prophetho zamajazi nento osuke utshengiswe yona wena. Kubalulekile ukuthi uwazi ukuyihlupha. Umuntu kamoya kubalulekile ukuthi ahlupheke. Iyahlushekela impumelelo. Uma kukhulunywa, uma ngithi iyahlushekela impumelelo, ngikhuluma ngempumelelo kamoya, ukuphumelela kwakho ukuthi isiqhume isiphiwo sakho. Ngikhuluma ngokuthi kuphumeleleke okuthize. Izangoma kunina Nkosi yami enivaliwe nababaziyo ukuthi basabhula kukhona amagobongo obulawo obudliwayo. Usondele nje impela ukhiphe okusephaketheni, sikutshengise, ukhiphe imali yakho, sikutshengise ukuthi kwenziwa kanjani. Sikufundise phansi, sikufundise isikhwama ukuthi imibhemiso igaywa kanjani. Isangoma hlale phela sibheme imibhemiso ethize njengoba wobhenyiswa nje uselithwasa. Kulaba abathwasayo, kulaba besithunywa kufanele nazi ukuthi kunezithunywa. Umuntu wesithunywa uyahlupheka, uyakhuleka uma kufanele akhuleke, uyathandaza uma kufanele athandaze. Kodwa lento kudinga ukuthi uhlupheke, uphatheke kabuhlungwana ukuze lento kuwena izohlala inamathele. Kuningi nje engingakubala nengakufuna, bafuna ukuthatha Nkosi yami isimo sesikhwama zomnyanga, zonke lezi zinto uNkulunkulu ziphiwe zikhona la kumina. Kuphela nje into esingeke siyenze cha ile yokuthakatha. Ukhohlwa-ke ngane zakwethu, abamacala konke kukhona phakathi umkhulu wasemakhosini. Fike nje nemali yakho kuphela. Okuningi kukhona kuyatholakala la emakhosini. Ake sishaye-ke sigaye ngomunye umhlathi sibe ndawonye siphezulu live. Umkhulu wasemakhosini, indaba elixoxa ngofakazi negama mfungela. Iyona le nsizwa bathi umathule ngathi akaboni, ijaji isiminya sokugcina. Vuka malibeni mkhonto kwazi igasi labafa nabafukazana. Kunjalo nje madoda amakhulu, kunjalo insizwa. Ya, kusikhuluma nabantu abanethemba nabawaziyo ukuklina, abazowazi-ke, bazofakaza Nkosi yami, abasebebahamba bangena phakathi kwalamagceke. Konke kube kuhle, kube mhlophe. Ngithi-ke nje ayikhale siye phambili. Ayikhale, siyahlola ntambama, kuyahlola umkhulu wasemakhosini. Kuyahlola indaba elixoxwa ngofakazi. Yini enye engiyikhohlwayo isimemezelo. Sesobuye sikubambe ngesinye sey'khathi. Ya, siyahlola, asishaye imhlahla. Njengoba unenhlahla nje uma udilikele umhlahla ngane yakwethu.
Thokozani-ke, amen. Don't forget to subscribe. Inamba yami njengomkhulu wasemakhosini ithi 072 887 1995. Le eyokuhlola ngizoyimemezela uma ngabe sengiku-live. Ulalelisise kahle. Ake sibone amen, sibone uthokozane. Emakhosini wonke emhlabeni wonke jikelele, eGoli, eMpumalanga, kuphi kuphi, ayidibane ndawuwe makhosi, amen.